Siphinde sithathe leli thuba sikubingelele mlaleli wami esimthanda kakhulu. Siyanithanda. Hleze sibonga uthando lwenu enisikhombisa lona yonke indawo einkundleni zokuxhumana nala sihlangana khona. Uhlelo lakho lithandayo ke luthi eshilo entabeni engcwele esise kuyona izinkathazo zethu, kuhluleka kwethu, kubonga kwethu, iminikelo yethu, izinkinga zethu, imithandazo yethu nako konke okwethu. Namhlanje ke sasingena kuhlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu njalo ngo-11 kuya ku-12 la kuKhozi FM. Angedwa ke namhlanje igama lami uyazi ukuthi nginguZanele waKaMbokazi. Ngijabula ngendlela isimangaliso kade ngangiyifuna le interview. Ngize ngimlande eGoli ezela estudio. Namhlanje nginodokotela uLinah waKaNgcobo, uEbony wakaKhama. Esokhuluma naye namhlanje umculi odume ngendlela eyisimangaliso, wayishayisa ama-get down ngalezi ayikhathi. Kanti manje simazi njengonkosikazi kababa uHashi elimhlophe, umama wamaponi, umfundisi oshumayela uJesu osindisayo. Kuningi bakithi ngingabala ngithini. Mhlobo wami sawubona Sawubona mhlobo. Ngabe namhlanje ufuna ngitshele izigaba ngazi nami ngizozwa khona. Ngijabulele ukuthi ula e-studio. Ngiyabonga umusa kaJehova. Sakulanda seletha le studio. Ngoba niyakwazi ukuzenza izinto. Ayibonge mfundisi. Ayibonge mfana mfundisi. Akabonga kaDunyiso phezulu ongabonwayo. Amen. Nkosi yami engikujabulela kakhulu nje namhlanje ukuthi ngilanda angivamile ukuhlala nabantu engibaziyo la e-studio. Manje ke kufanele ngenze isiqiniseko sokuthi umlaleli ukuthola konke lokho afisa ukukwazi ngawe. Uphulina. Ngoba thina sazi uLinah, thina sazi uEbony, thina sazi uEbony odlala ngentanayo. Dlala ngomsese, dlala ngentonayo. Odlala ngento anayo. Ukhona uEbony. uLinah Khama owaduma kakhulu ngalesa sikhathi. I need somebody to love me. Yebo. Tonight I need somebody to put me right. Uyena ke loyo. Uzalelwa uLinah. uLinah kahle mina ngazalelwa eGoli. Okay. eBar. Oh. Yebo ngingane yase Soweto nje impela la ngazalelwa khona. But ke sahamba sabuyela ekhaya eLimpopo after ibhelubhelu lezi zika 1976. Okay. Yes, and then ngumuntu othanda kakhulu umculo ungaphakathi kumina kodwa abazali bengawuthandi bengafuni nokubona. Kodwa mawuthi nabuyela ekhaya kuphi ekhaya? Okay, saya eNkwankolo. eLimpopo. Okay. eLimpopo. Or kodwa wazalelwa eGoli. Yes, ngazalelwa eGoli nje amafayila amakhona lapha eBhayi. Yebo. Wasubuyela ekhaya. Yes. Mawukhula umntwana onjani ekhaya futhi ufisani? Ngumntwana obethanda ukucula kakhulu ngoba ngikhumbula kahle sisase eGoli singakasuki umama bekuwumama okhuthele nje thengisa amagwinya acha toni namabhiye ethengiswa khona lapho, and so bekunokufika abantu ngoba ngithanda ukucula ngicule and uthole abanye bathi hayi ngo 5 rand wami ngithi uyacula, omunye athi akaculi kanjalo nje. So ngakhula ngumntwana othanda umculo kodwa mase bebona ukuthi engathi yaqina lento lebe bengayithanda ekhaya. Wafisa kodwa ukusebenza kuphi wena? Ngangifisa ukuba udokotela. Sasojobo. Ekhaya bebekuthanda. Hayi bebekuthanda ukuba udokotela, bebethi mangibiza ngithi uzoba ndaba dokotela. Oh Nkosi yami. Yeah. Manje ekhaya ukhuluma luphi ulimi? Ekhaya ngikhuluma isiTsonga nesiVenda. isiTsonga nesiVenda. Yes. Okay. Manje lo bizulu usushaya kahle kangaka nje. Ngiyasho ukuthi ngazalelwa lena nje. Ukuhlangana ngaya le kodwa ngiyabona ukuthi bekuyindlela kaNkulunkulu yokungichannela. Umyeni ngiyazi sisazokhuluma ngaye kodwa uyakwazi ukukhuluma isiTsonga. Uyakwazi. Ngempela uyakwazi. Hayi ngeke ngizokuthi akangikhulumele. Uyakwazi uzokukhulumela uzokubingelela ngasaphinda ukukhuluma, uyakwazi ukukhuluma. Awudala sisonke bo 4 decades zonke akudlalwa. Wafuna ukuba udokotela uma ngabe ukhula ufisa ukuba udokotela kodwa namba labantu abathi cula ungaculi yakhula lento yomculo ngaphakathi kuwena. Uthanda umculo njani ngalesikhathi ukhula? Bengithanda
khona ingoma bethi I better change my mind, I better change mama, you gotta leave me alone. It was a song like that. Kube ingoma zo mamleta kube mamleta mbuli kube Miriam Makeba kanjalo bengithatha oh dudu bebembiza abantu dudu something khohle igama lakhe isibongo sakhe so bekuyilawo maculo lawo bengithanda ukuthi engikhule ngiwalalela nansi le bar eyayikhona lapha ngasekhaya yini igama layo kodluza kwagudluza awusitshele usantshontsha ubaleke uye kaGudluza kwakwenziwani kaGudluza kwagudluza bekune band ebikhona so kule band bikhona bengihamba ngiyopractice laphana kwaGudluza kuculwe gwala ibar ene restaurant anyana ene ziyarara and mangifike khona bengizwe ukuthi hayi ngifike khona ngoba uyabona bengithi mangicula ubona abantu nje ukuthi hayi bayasangana kodwa nje manje bekunceda ngoba istage besiphezulu nje kakhulu and then abantu wonke umuntu ongena ngasemnyango bengimbona uyabo so uma wami bengilanda lapha ngilande ngemvubu ngisase stage mangithi mangimbona yo bengiyophambana nayo ngoba angithi ngizongena esixukwini sabantu ngingena esixukwini sabantu imilo ngesithela ngiphume ngale siphambane kanjalo uthini uma ngokucula yini la isabayo njengoba bebethi umuntu ocula ngizoyibeka phansi ngoba naseBhayibhelini isifebe athi hey nizoba yifebe nidakwe nibe neziphuza idakwamiza angifune isifebe la kwami lana wena nje udokotela egcizelele into kadokotela ukuthi lento yokucula lezinto zo entertainment izenza abantwana bangayiphathi babhema idakamizwa so nami I'll be part of that uyabona kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba I proved her wrong angangena kodwa bengishawa kakhulu ubengishaya mayengilande kwaGudluza enuma wami indlela beshaya ngayo ubekuthatha nje impela manifike ekhaya kube ngathi lonke udaba liphelile kube mnandi kuhlekwe kuphekwe kudliwe akuhlande la ulale khona ingubo zishisa uzumekile ayidonsa athi ya wena uzokubhambabula awuzokudaka angibhaqabule ngenduku ngitsheleke ibreak yakho ukuthi uzubone ukuthi yazini lo mculo ngiyawuthanda kungcono ngimbaleke ekhaya ngoba abantu abaningi abagcina bangena emculweni bebegcina bebaleke ekhaya kodwa babalekele egoli ebukhazikazini kodwa wena ubalekelanga egoli sitshela ukuthi ubaleke washonaphi mina ngibaleke ngashona ePhalaburo ngabaleka ngashona ePhalaburo nakhona angivelanga ngabaleka nje it's because khona lapha kwaGudluza kukhona ababekhona ababesePhalaburo abangibona bangirecruit so mangiye ePhalaburo bese ngazi ukuthi ngibaleka ngiyakuphi and nami bekungijabulisa lokho ukuthi at least manje ngizothi ukuphumula kancane induku washona ePhalaburo landela into yakho yokuthi ufuna ukucula ingaphakathi kumina ngoba kunento abantu abangayazi ukuthi uNkulunkulu he's the only one who says I have a plan for you to prosper you, to give you hope and to give you a future and so esikhathini esiningi sifuna amacebo ethu namacebo abazali bafuna sifeza amacebo awabo kanti uNkulunkulu neplan nenjongo ngeimpilo zethu kafushane ePhalaburo mawufika khona kwenzekani hayi mangifike ePhalaburo hayi sengiright ngikhululekile angisatrajwa manje ngisadaka hayi ngacula ke kwenye iband kaBrazef benonkosikazi wakhe bengifikele emzini wabo vele ngihamba nenye intombazane bathi uDokas umngani wami besingahlukani noDokas hayi sacula ngelinye ilanga ekseni ngiyahamba ngifundisiwe ekhaya kuyaphekwa intombazane yaphekwa kanjalo uvela uvuke nje ungazazi so ngiyavuka ngiyahamba bengiyothenga bekungana fish oil so ngiyothenga ifish oil ekseni mangiyothenga ifish oil angigezile nje ngiyayihambela nje intombazane ngihlangane nensizwe ezimbili ezimene enye intombazane eyi1 kodwa oyi1 umelele eceleni omunye umele lapha kodwa mangiqhamuka sondele kusho ukuthi le ntombazane bebemenayo beyingazi so lo muntu lo bokuba Ngcobo ubaba uHashi yes so ayibuze le ntombazane ukuthi ayazini le ntombazane le ungakanani ngalesi sikhathi ngicela ungasho ngicela ngiyeke
Aningiyeke neindaba zami. Ngizosuke ngibahlebela bala. Hayi, aningiyeke neindaba zami. Yeah. So ngihlangane na azafika abuza athi hayibo. Ngizobathi uyacula ngithi lo semtshela ukuthi uyacula. Ngicela ungiculele ngithi no ngicela ukuhamba ngizobuya ngizokuculela ngisayopheka ngempela ngihamba ngayopheka ngayenza yonke into ngabuya isithembu sengasigcina. Wasumculela? Ngamculela. Wathini oh? Okay. Icule engalicula akazi ukuthi why. Lethini konje. Lethini ngilikhohliwe. Hayibo, ukhohla njani iculo waqoma ngalo? Ngilikhohliwe. Angizange ngiqobe ngala. Lungile kodwa woculela umyeni wasasa. Ithi ngakudotshi ke mngani. Isho. When I find myself in times of troubles, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Aibo. Let it be. Let it be. Let it be. Let it be. There will be an answer. Let it be. Ngingamulela ngishayela yicule ngaqoma ngalo njengokusho. Wamchama ubaba UHashi waqeda wathi let it be. Wathi akwenzeke. Wachameka kanti vele kusho ukuthi ubese vele echameke engibona nje sihlangana ngagezile ngihambela ngeenyawo ngimnyama kuyashisa ephalabura bengimnyampela ungakabi mhlophe kanjani hayi ngingakabi nje namhlanje habe ngimnyampela mngani. Ngifuna sale sasingena ke kule ukuthi nabonana nahlangana kanti lokhu sekuyisiqalo sento ezoba umshado ozokwaziwa iningizimu Afrika yonke. Ngitshele ubaba UHashi ngaleso sikhathi unani ubani udumephi? Akadumanga kanalutho uLazaro nje uhamba negroup ebebiza ukuthi Mthembu Queens. So mabefika lapha bahlala isikhathi esingangeviki long more than a week ngoba it's like boma 10 days and we became friends. Ubaba uNcobeshela mina ngithi umngani wami we became friends. Ngathi we connected from the first day. Ongangokuthi ekseni mangiceda ukwenza yonke into ngiceda ukucleana bengithola sekangilinde somewhere sihambe siyohlala sicoce makushona ilanga angiphelezele la ngihlala khona athi mana ke sikhulume ngibaleke ngigijima angizange ngimqome lapho. Uthini uma ngabe sethaye ngifuna ukuye ekhaya? Yena uthi mabehamba uyangirecruit ukuthi ucela ngijoin igroup yabo and then ngivume kodwa lelanga la bahamba ngalo la bekufanele sihlangane khona kuzange kwenzeke ukuthi ngihlangane nabo so wahamba but into kusho ukuthi yena ibihleli ngaphakathi enhlizweni and uthi mayifike egoli wacela umnikazi webhendi ngoba bengekho ubaba Mthembu ukuthi baba Mthembu khona intombazane ecula engiyibone ephalaburo masingathola leya intombazane izoletha ivariety la kulomculo wethu yena icule lesingisisayo nani thina sicule lo mbhaqange esucula lana so uthi ubemncenga everyday ngoba beyingekho indlela yokuthi singaphinde sihlangane bekengana mali sengichazile and incingo bezingekho amafoni engakabi bekungana amafoni so ibingekho bekunalawo group but bingekho besinganayo and into obeyenza ubecela ubaba Mthembu everyday emncenga ukuthi ucela beze bazolanda le ntombazane and uthi ubaba Mthembu wayembuza ukuthi uyaphila kahle la emqondweni wakho uyazi ukuthi kukude kangakanani ephalaburo uthi ngelinye ilanga yena ngazange give up ngelinye ilanga wathi mayithi baba le ntombazane uthi lunga kusasa siyahamba uthi yena akalalanga lelo langa bengathembi uthi elindile ukuthi nje uthi ngempela ubaba Mthembu ubaba Mthembu yena ngasalanda intombazane ezocula ulanda umakoti ulanda umakoti yena uyazi ukuthi ulandani manje mabefika ngomusa kaNkulunkulu umama wami ubekhona umama wami uMamthembu and then ubaba umnikazi webhendi uMthembu mabefika bafika ukuthi umama wami naye behambe ngifuna wafika before bona mabefika behambe kufuna ngoba phela wogcina ubalekile yes mayefika laphana bafika bathola kunoma wami basho ukuthi hayi sizocela le ntombazane sifuna izojoin igroup bachaza thola ukuthi mabeshasho ubaba ethi ngumthembu nomama athi ngumthembu
mabe kusuka lapho bekhuluma lonke udaba umama waseyavuma wathi ngizocela sindlule ekhaya nibone ukuthi ekhaya kubo kukuphi ngcono ngimdedelele nina kunokuthi ngingamazi ukuthi ukuphi. Nkosi yami. Asiqhubekeke ngenxa yesikhathi sizothi ukweqa nje mawukuthi wena lapha ekhaya usanda ukuvuna wakho umsakazo uhlelo lwakho oluthandayo eshilo uhambo noNkulunkulu sihleli la endlini nomama uDokotela uLinah Ngcobo okuyena esizwa uhambo lwakhe namhlanje. Ngifuna la ubaba uHashi ke esethi hayi seniyathandana manje usethi ngifuna ukulobola ekhaya. Sekulungile yini usenazo yini inkomo usasebenzile yini waqoqa wabeka imali? We mamo uyazi uhambo lwethu lude ngoba ngaleso sikhathi ngibuye nabo la kwenzeka ukuthi umama mafika zongivakashela umama bekuwumama osupportive kakhulu ngoba bese ivumile le ndaba mayesefika ngathi hayi mama ngisali ngihamba nawo ngabuyele emuva uthi inhliziyo yababhlungu so ngishiye emuva le ntombazana uDokazi loya ngisuke naye phala buru wangilandela so mina mangihamba ngibuyele ekhaya uDokazi wasala lapha ecenjini so into yenzakala ngabuya sengibuya noKorimraba ngiyahamba ngithi ngiyovakasha ngifika futhi ngimthola uhleli ngaphandle ubabungcobo mayethi athi hey ubekwa yini wena la ngithi hayi ngibuyile noKorimraba athi angeke asambu tshontsha impahla zakho kokori uyabuya uzala ngempela sambe naye sifike eshawela ngitshontsha impahla zami ngiphume yimi loya ngibuye nobabungcobo so the rest is history. Kufike la sesiyathandana ke manje mase sithandana useyasho ukuthi ufuna ukuyolobola ekhaya ngicela ubatshele kini ukuthi ngifuna ukuzolobola mina bengingabafihlela ngekhaya ukuthi ngithandanela noLazaro nganamali and umama wami beke supportive kakhulu bethina abanye ekhaya omakhelwane nabanye bengamthandisisi ngoba bethakana mali uye kothisha bekusoduma othisha nakodokotela othisha basendaweni umuntu ongenamali usuka leKaZulu uyayibona lonto and then ngempela ngibatshele ekhaya umama abuze athi hawu sewunayo imali na ngoba ngathi mina uthi unayo umama abuze straight uthi unamali ngithi uthi uno 300 umama athi 300 uzosuka ngo300 le egoli nabakhongi azofika la alobola athi umama nomntanami incane kodwa sikudayisa into esizoyenza ngoba sinezihlobo egoli sizocela thina sifikele kubo ngoba sakho ubuhlobo and then yena bese uyazuzolobola ayi ngempela bayenza kanjalo bafika bakupheka ngelanga lokulobola phela njengoba kuyaphekwa sekuphekwa ngemali more than lo 300 sozosho kakhulu kodwa ngilithandile lokuthi uthe bathi abazala sikudayisi ngiyami ubuhlobo lobo bakhiwayo yes washo kanjalo mama hayi bapheke hayi ufike nesikhathi angithi uyabuza uyayazi lensizwa hayi ngivume mayiceda lapho kusali khipha amalobolo ayi bagigize hayi mina ngizozwa after ukuthi hayibo phela le amali bisishota ngithi wena uthe u300 abashiyango 300 hayi ngithi mina kanti unike emalini 108 ntombi 108 u120 usewudle ngendlala umuntu wami kodwa into engayithanda wathi emuva angiyi ngiyaphambili ngiyamfuna lo waqala ngalo 108 nje walobola kwakikizwa futhi kwakuhle bamukela bakikisi abangani bakho ngoba phela wena ngalesi sikhathi wena uyakhula emculweni futhi usuqalile udumile manje bathina abangani bakho ngobudlelwane benu no iqiniso abangani bami phela bekuma brr yabona yes bathi no brand khuluma iqiniso kahle bebethi hey wena phela lo Zulu macansi wakho lo akakufanelanga lo hey lo Zulu hayi phela kufanele ungene ezintweni manje uyabona emgangathweni uhambe nalabo abafana nawe yabona kanjalo ngama yamazi babembone ngathi akakufanele efane ngoba wena usudumile phela manje ucula amaculo oDina Ross oRandy Crawford sesambi indawo ngendawo into ezi ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi empumelelweni yami ubabungcobo beloke khona abanye bathi hayi sikwazi ungakashadi noHashi abazi ukuthi kudala lo muntu ekhona ukuthi uyo wangiletha la yes kodwa ke ngithanda leyo ukuthi wena abaningi bazi ukuthi
ubaba uHashi odumile kakhulu abakwazi wena ngalesa sikhathi ukuthi kahle kahle uwena owaduma kuqala uwena owawudumile ubaba uHashi engakadumi kunjalo ma ekudumeni kwami ke bese mabesho kanjalo ngibuke lensizwa yaKwaZulu Natal engazange ngifihlele futhi nokuthi yahlupheka ngisho kithi la ngibuya khona akunalutho izindlu zasekhaya etshekile wayengaqamba amanga ngathanda lokho ukuthi ube neqiniso kukho konke ngimbheke ngithi mina kufuneka itransformation angiyeki lo muntu wami uyazi le yangihlekisa ngoba amantombazana amaningi ayayazi lo khuluma ngayo manje ngimthathe ngingene naye esaluni ungathi wena owamenza iPem ngiza la ibifaka ikotoyi kona ikotoyi wayethanda ukuyigcoka ngelilanga ngizoyipost isithombe sakhona nenye brand ude yodwa nje umuntu wami wayenayo nekotoyi le ngafika ngathi khumula ikotoyi bakupheme umuntu wami hayi bamshaya iPem abe nalezi ayinwele leziyana zo uyabona mawazi uline rich mawazi le iPem bayethi vithi ithi hayi bampheme ngichazeke mayiqeda ayibuke esibukweni uthi yena wavela wathi we sengiyindiya manje wathatha ikoto ifuna ukugqoka ngathi nix ngathatha ikoto ingayifake edustbinini mangiqeda lapho sahamba ke ngazama ukuthi manje ngimshintshe nendlela yokugqoka ke manje sengimthengela amajini ngimshe bamfuna ke manje osisi sebabona ukuthi hayi lento le ihot bathini wenze njani wena osisi sebekuhlupha hey Nkosi yami isililo sikana Nkosi yami hayi bake bahlupha ke osisi hayi angisayina ukuthi kwayena umabhru uthi ngelinye ilanga kimi uqala wathi welina usithola simile lapha edowntown ngaphandle simile nayo baba Ngcobo no Pet Sibeko omunye ubhuti abathi uPet Sibeko usekhona namanje kunini waligibela lele hashi lakho thina siyawehla wethu wena usaligibele nje hayi ke ukusuka lapho ke ama challenges abekhona mina ngasindiswa ngina 13 years mangize eGoli bengumuntu uNkulunkulu engimazi engasengibhabhadisiwe but mangifika eGoli I had to fit in yabona ngagroove kakhulu ngihamba ama club ngihamba zonke lezi indawo and ngafunda manje nokuphuza ngaqala ngalobo bayikotela ngabona ukuthi engathi bayangibambezela ngafuna loba amabhodlela lobo ubamba kanje ubamba iglass yabona champagne kanjalo ngoba bona uyaphuza yena ubaba uHashi akaphuzi leso sikhathi awuzami kodwa ukumfundisa ngazama ngithi lena la vie isweet lena ayibabile vele ngithanda izinto ezisweet ngithi lena ayibabile athi hayi into nje ezongidaka ngishintsha umqondo yinto engayifuni empilweni yami ngifuna ukubuyela la emculweni uhola malini ngoba manje ngifuna mhlambe nezolo sikhombisa ukuthi ukuhlukana kwezolo nanamhlanje endimeni yomculo wawuthola malini ngalezi ayikhathi wagcina usufike kuphi we la saqala khona besihola ubaba Ngcobo ube la ngafikela khona ubaba Ngcobo bebembiza ukuthi uyinduna so yena njengenduna beke sindlula ngo5 thina sithola u20 yena athola u25 kodwa sikhuluma ngetho yenyanga yonke and la sihlala khona besikhokha imali engaphezulu ongangokuthi umuntu obesiza umama wami futhi obesithumelela imali ukuthi sikwazi ukukhokha izinto nokuthi sikwazi ukuthi sidle and ukuhamba kwesikhathi mase ngiqala ukuduma before mangizo recorda ialbum yami yokuqala beku usizwe zakho lo producer ka Rebecca uyena esayenza naye I Need Somebody and then wangibona ngikwenye indawo wangizwa ngiloku ngicula wasengicela ukuthi ngicela sizoyenza lamaculo masenza lamaculo kwenzekeke ialbum iphume idume mayiduma ngasebenza neband ngicela ukungalisha igama lakho ngiyenzela ukuthi bangaphatheki kababanye abantu ngasebenza nale band mangisebenza nale band kusho ukuthi emva kokuthi ngidume mase ngidumile I Need Somebody sengiyandiza ngiyale bona bangiqala ngo50 ngangijabule kakhulu ngoba it was 50 ngeshow angithi ngiphuma ku25 emali yes mabe ngicala ngo50 engajabula hayi bathe basuka bayinyusa yaya ku100 manje kudume mina kuqala kuna le group sesiflyer siyako Lesotho siyako Pulukwane siyakuphi hayibo
imali kodwa ayishintshi sebahamba ngaleli gama lami ngiyaflya ngama jet hayi ngihlale phansi ngithi hayi mbomadoda 200 rand ngiye eLesotho ngiye ePulukwane ngibuye ngizoperforma la ninginikeze nje kuphela 100 u300 hey sorry kulungile ninginuku 300 cha incane le mali sengiyaqala uhlala yaqala ukukhula kancane hayi baboneke bona bathi he hayi phela thina mangabe kunjalo kusho ukuthi nathi siyokhuphula imali kusho ukuthi umuntu oyedwa kuzofanele umkhokhele u5000 ngihambe ngiyokhuluma noPeter Tladi ubaba Peter ngoba bekuyena osecompany yethu la besikhona eRPM athi no ngizokufunela enye iband angifunele iband ibayethe angifunele imanager uLinda Bernard hayi angimanage uLinda sahambe siye showini emangibuye showini angishaye ngecheck ngiyaqala ukuthola isheke empilweni yami mayinginika le sheke isheke lika 2000 ngithi mina wenza iphutha ngoba bengizitshela ukuthi kusho ukuthi from 100 ngisazothola u200 mangifika ebank mangilishintsha u2000 angijabulanga kanje ngigijima ngiyotshela umuntu wami ukuthi hey baby izinto sesithanda ukushintsha amagiya ngifika lapha ngayibala kuye ngathi bheka 2000 umuntu wami ngifuna ukuthola ukuthi ucabanga ukuthi mhlambe kuqale lapho yini ukuthi nikwazi ukuvulelelana njengoba umkhombisa nemali ukuthi ngihola imali engaka kube yinto lena ejwayelekayo yini emshadweni wenu ukuthi nixoxe ngayo yonke into mina ngibona ukuthi vele ngaqala lapho ngoba akugcinanga ku 2000 ngithe ngisuka lapho ngase ngiyakubo 10 boma 20 30,000 ubaba buye no 50 rand mina ngibuye nayo nale mali eningi uthola ukuthi yimina manje sengondla umndeni engondla yena nakho konke leso sikhathi yena beke ngaphuzu kodwa hey ubebhem so ngimgqokisa nezingane kube yiyo yonke leyo ayinilimazi lento emshadweni wenu ubaba kafili yini ukuthi azizwe emncane ukuthi wena ibreadwinner wena obuya nemali eningi nje okusho ukuthi wena ubuya no 30,000 yena usahola 50 rand ngaleso sikhathi angikaze ngimenze ukuthi afile kanjalo ngoba into bengiyenza bengifike ngindlale imali mangindlalile no 50 rand wakhe angazi mina bengivele ngithi uyabona la ngoba khona la besicosha khona sicoshiwe eSoweto saze sayothenga umkhukhu nixoshelweni nje awube ucoshwa nje ngoba besho ungakoloti nokolota irent kwenye indawo saqoshwa sibuya kithi singakabi nemali uyabona uyaduma kodwa imali kungahlangana ingakabi khona sibuya ngetruck umalume wami beke drive ama truck lamakhulu ezentrail masifika la ngase emzini wakhona sithola ukuthi bathi intombazane yakhona ibuyile emendweni so asisenayo indawo yokuhlala uyayibona into enjalo so ngomusa kaNkulunkulu wayebhalele uThisha Nzuza enye ingoma ubaba Ngcobo waphuma ethi uyofuna ama royalties wathola ukuthi uNkulunkulu wasibusisa ngemali yokuthenga umkhukhu ngoba safika komunye umuzi bathi na umkhukhu but into engekho na indawo kodwa ama room asinawo so sesihlala kulo umkhukhu ke sithandwa sami bewuqoshwa nje eSoweto mabefuna ukuqosha kusafani namanje uyazi ngiyafutha nje ukuthi umlaleli ekhaya ngiyazi ukuthi bayafisa abanye ukuthi baxoxe nawe ngiyalazi ke udaba kodwa ngisheshe ngisho ukuthi namhlanje uhlelo lethu soliguqisa uma ngabe zithi 10 namhlanje isikhathi sethu sithe ukuba sincane 0716136667 ma ukuthi khona ofisa ukuthi ukusho njengoba sikhuluma noDokotela uLinah Ngcobo la ngifuna kwazi ke ukuthi ishintsha phi lento ngokuhamba kwesikhathi sesibona wena usubuyele emuva ungasathathi istage kodwa sesibona uHashi elimhlophe sekuduma yena yonke into isiba ngoHashi wena uLinah usumphelezeli kumbuse kuwena osupportayo nijika kanjani lento yo ama plan kaNkulunkulu ngikhumbula kweza omunye ubhuti edowntown wangifonela from Evander ethufuna ukuzongibona so mina it was about bekuyi office lami belise downtown so mina it was about uzongikhasha lo muntu mayifika lapha instead bengisanda ku release emphefumulweni wami I just felt ukuthi
angirelease igospel khona ingoma bethi mina ngeke ngiphinde ngibuyele esonweni yeah uthi mina ngeke ngiphinde ngibuyele so ngeke ngiphinde ibisho kanjalo mayifika uthi kimi uyazi ukuthi unobizo lokuthi ufanele uhambe ushumayele uminister emabandleni ini ngithi lo muntu ngaphakathi ngithi hey lo muntu hayi cha uyangidakela ukhuluma into angayazi ngoba mina bengirecordela nje and then mayisho kanjalo lo muntu akhulume nami ngithi mina kuye if uNkulunkulu angashintsha amatafula ubaba Ngcobo aphakame mina ngibe ngaphansi kwakhe ngizomsebenzela uNkulunkulu athi lo muntu kimi ngimbona ukuthi uye little bit disappointed but athi kimi ngicela ukhuleke nami ngizokukhulekisa ngoba into yami it was ifear yokuthi yimi breadwinner mayise ngitshela ngamabandla namasonto mina bengingabelieveli ukuthi uzoye esontweni bafanele bakukhokhele in zonke lezi zinto abeseke uyahamba lo muntu but I started feeling in my spirit ukuthi ubaba Ngcobo was a great musician ngimlalela ubaba Ngcobo phela bekevula amasango mangizoperform afika agula amazolo bese kungena mina ngithore naye ko Namibia ngithore naye ko Botswana yonke le ndawo uyabo and then I don't know in my spirit something said just take a back seat and start promoting ubaba Ngcobo ngaqala ke sengithatha amaculo kaBaba Ngcobo ngihambe ngonqoza ngihamba emaphepheni ngihamba kuyo yonke indawo ngithi ngicela nidlale lo muntu this man is great and the rest is history waqala wakhuphuka ubaba Ngcobo mayikhuphuka ubaba Ngcobo nami ngakhohlwa nokuthi ngike ngathembisa uNkulunkulu something I just enjoyed being unkosikazi kaHashi yes nabantwana bagcina becula ngaba promoter ngithi niyazi bengikokoda nalokho zimbe ngifika ngithi hey dlalani abantwana becula bakhula kodwa kufika kanjani sikubona manje usumfundisi usunebandla usushumayela uKristu ushintsha kanjani lo Ebony odlala ngento yakhe no Jiver kuyo yonke indawo emabheshini njengoba namhlanje usumama Ngcobo kuye kwafika isikhathi la ngaphakathi kumina kwazisho ukuthi ngubani and ngikhuliswe kanjani ngakhuliswa ngenkolo ngasindiswa ngazibuza umbuzo wokuthi ingabe ibaiting engifuna ukuyidlulisela kubantu abami eyipi and as abantu abaningi bayazi ibackground kaBaba Ngcobo ubuye sithenjini kanjani bekunganakuthula nasendlini I remember one day ngakhala zaze zoma ngayofika eGoli ngikhala inyembezi kwenze njani ziyabuya ekhaya ziyabuya ngapha sister nabo abayibekile phansi sister ziyabuya mangifika eGoli ngiyakhala ziyalila ziyoma ziyaphela kanjalo but into engayenza ngathatha inyembezi zami ngazinikeza kuNkulunkulu mina bengaxoxela abangani ngayibeka kuNkulunkulu ngathi baba unginike lo muzi wena waziyo so ngicela ukuthula and then after that ngaba invite ukuye esontweni bonke kwenzeka kulolo hambo noBaba Ngcobo wasindiswa wamukela inkosi wabhabhatiswa uBaba Ngcobo and then after that ubaba wami beke ordainwa as a pastor eGoli umama wami washaya heart attack wangena esibhedlela and then that day I felt the following day ngathi baba bengicela ubaba Ngcobo ngicela siphelezele ubaba I think this is attack so ngahamba ngiphelezele ubaba mabe ordainwa lapha I felt ukuthi nami kufanele ngibe khona lapha yana and mangifila kanjalo the following year ngangena eBible school after that bekuno pastor Elsie Khoisen omunye webhunu ebesonta naye assemblies and then ngaleso sikhathi bese singasekho assemblies ngizoyinqamulela wasethi lina ngelinye ilanga I feel ukuthi uNkulunkulu ufuna sicale isonto and then can we use your house ngoba asina kunomuzi eJimistini esinawo esathi masiyovula inkonzo siba yiphathi yenkonzo evulwayo eKempton Park sathenga omunye umuzi lo asangawudayisa so sabuyela khona saqala khona ngingathi mina ngizoba umfundi kanti ngaleso sikhathi isikhathi sengiyaqeda eBible school and mangiqeda eBible school bengiphansi kwaPastor Elsie
and then uPastor L sehambweni wathi kahle kahle this calling is for you, this church wena ofanele ube senior pastor. Likuphi ibandla njengamanje? Lise Jimiston eParkhill Gardens, iGospel Ministries. iGospel Ministries. Yes. Ngifuna ukwazi ke nje sesivala sesisonga ngenxa yesikhathi ngishilo kubalaleli ngathi ngoba kukhona esisobadedela bangene uma ngabe nje ziya la ku 10:02. Ngifuna ukwazi ninoba Ngcobo senishade isikhathi eside kangaka futhi sihlale sinibona nigqoka izinto ezifanayo. Kumunandi umyalezo wakho nje ufuna ukudlulisa kwabalalele ekhaya nabantu besifazane abakhulayo nabantu nje abasemndenini ikakhulukazi emshadweni uthini elakho futhi usho into eziningi la usho ukuthi nike nabasebudleloneni la kuwena okade unemali into ehlala ixabanisa imndeni eminingi kodwa siyanibona niqeda iminyaka eminingi kangaka 40 bani manje Ay mina ngithi we've been together forever. Forever. Into ekhona ebaluleke kakhulu ukuthi masizothatha uNkulunkulu thina ubaba uNkulunkulu yimi. So sihlanganiswe uNkulunkulu. Kubalekile ukuthi umndeni ube neconstitution. Akekho umuntu ojomba iconstitution. Uyabona la eSouth Africa siholwa yiyo and esiholwa iconstitution ngisho ipresident mangabe abantu bengaboni kahle bathi accounta. So thina eyethu constitution yizwi likaNkulunkulu esenza ukuthi sibe kanje ngoba akusiza ukuthi uthi ushade 40 years ushade 30 years but you are miserable. uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu John 10:10 says he came so that we can have life and life in abundance. Kukumbaluleke kakhulu ukuthi mawushadile enjoy thina siya enjoy siyajola si cherry nolokhu nje angisiugogo kuye angeke futhi ngivuma ngibiza ugogo ungibiza baby sweetie love ngugogo kubazukulu ngumama kubantwana yena ngicherry yakhe namanje so kubalekile ukuthi nokuhloniphana umshado kubambisana obaba nomama if nibambisene nobabili nilalelana akwenzeki ukuthi kungabi nokujabula akwenzeki ukuthi enusasho kanjalo phela uyabona njengoba si celebrate sithi sinontontoni iminyaka nobaba Ngcobo u celebrate 45 years in the music industry. Okay. Yes. Ngibonile ukuthi uzobana kuna celebration. Yeah, kune celebration ye 45 years inge 8 nange 9 izoba ise Santin Square on the theater on the square. Nge 8 nange 9 zizobe zibuya nge 8 ngo7 ntambama nge 9 it's 3 ntambama. Lapho kune statue sika Mandela zizobe zibuya kakhulu. Sanusisinika ukuthi banithola kanjani kakhulukazi wena ngiyazi ukuthi uactive kakhulu lapha ku Instagram bakuthola kanjani abafisayo ukuthi banithole sebeyoza nayo yonke lemininingwane okhuluma ngayo @umamngcobo umamngcobo nje mamngcobo ku Instagram umamngcobo ibhalwe nje ithi mamngcobo na ku Facebook ngikhona kanjalo na ku Facebook ngikhona and ubaba UHashi elimhlophe nje na ku Facebook UHashi elimhlophe so bazoyithola yonke imininingwane khona lapha uyafuna ukubanika inombolo noma cha sigcine ngo Instagram bathole khona inombolo ngabanikeza i-email address ihhmovement@gmail.com yes siyabonga kakhulu sibonge kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ngiyazi ukuthi isikhathi sethu sibe sithe kuba sincanyana kodwa sifundile kakhulu siyabonga nje uNkulunkulu engathi ngasigcinela wena usikhonzele nakubaba uHashi umtshela ukuthi siyamthanda kakhulu ngibonge kakhulu uNkulunkulu anibusise konke kuhambe kahle in the name of our Lord Jesus Christ lokhu uNkulunkulu anginike khona asinike khona nobaba Ngcobo akube yi double yi triple kini i anointing you are blessed to be a blessing amen